Angikubele ngomukela kwi-channel igama uPhastor sibe ngokuyisho bona ukuzehlisa. Gaza kwethu akukho esikubonga njengokuthi ulalele i-channel usasele kwi-channel umnikelo ongawenza obalekile kuthina akuwona umnikelo wemali akuwona umnikelo wezinto eziphathekayo ukusubscribe kuwumnikelo omkhulu kakhulu niqhubeke nisubscribe ngimanize njalo nobinazi ukuthi ke ninikele kakhulu siyabonga uNkulunkulu enibusise bakwethu angivezela ngeke ngadibana no uMazulu ngidibana naye lapha ngaseBosmani. I was so happy because ngobunye ama subscribers ngeke ngadibana nomunye futhi eGandhi Square yena ke ngathi uMakhosi uyisangoma ngidibana naye somewhere eGandhi Square Johannesburg. Even though ngingamazanga zange sibe nazo isikhathi I was just passing nawe ngomunye wabalandeli bayi-channel kwangijabulisa kakhulu. Kuyangijabulisa kakhulu ukudibana nabantu abayingxenye ye-channel abantu abasubscribe ku-channel nabantu abalandela i-channel. Ngiyafonelana Simthembile Sicotho siyafonelana naye uyafona sinakhuluma of which is a great thing nawe ngomunye ama-subscriber nabalandeli bayi-channel. And namhla ngikhulume no Sinda Lorraine Sindani. I was so happy. Akusina yedwa baningi abantu engikhuluma nabo abafonayo, so okuyinto enhle ke guys ukukhuluma nabantu abalandela i-channel. So kakhulu guys siyabonga uNkulunkulu eqhubeke inibusise. Ngiyathemba sokwazi ukuthi sikhulume nabanye abangama subscribers abantu abahlezi beyilandela i-channel baningi engikhuluma nabo abanye engeze ngababala. Angikhulume la ngoQueen Sikhwibuli Sikhwibili angifuna ngazi ngifunda kahle mangisho kahle yini kodwa ke uQueen Sikhwibilu khona lapho Sikhwibilu. So uthi ngithokoza I dream of two taxis, a red one and a white one. So uma uphupha like elimhlophe uphawu oluhle kakhulu novame ke ubike izinto ezinhle eziza empilweni yakho ngenxa yokusebenza mhlophe kanzima. Ngani futhi singabelanga into eliselibovu uphawu ngakuxwayisa la mhlawumbe ngokubambezeleka okukhulu kuloko sikukwenza empilweni. Futhi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele uma uzama ukufeza mhlawumbe izifiso zakho ngenzeka uzithole mhlawumbe usengozini ungazelele. Kwesinye isikhathi futhi ngingasho la ukuthi mhlawumbe unezimfihlo futhi awufuni mhlawumbe abantu noma abantu abangabangani bakho bazi-ke ngazo lezo mfihlo lezo. So can see lokhuza ngandila Malinda Mkhondo sawubona phasa uma ikhandlela uphupha uliphethe nje likhanyisiwe kusho ukuthini. So singabalula ukuthi uphupha ikhandlela uphawuhle kakhulu uma uthi uyalibona leli khandlela leli noma uliphethe kodwa ke futhi liyavutha. So kukupha uluhle nosuke lubika la inhlanhla esuyiza futhi ngabe ukukhanyisela mhlawumbe ngokamoya ongase ukuthole noma usunako njengamanje empilweni. Futhi ngaphinde lisho ukuvuleka kwezinto zakho mhlawumbe empilweni noma zingahle zivuleka noma zikhanye izinto zakho empilweni njengamanje. Kanti ke la into ezimnandi uthi ngemona ngiphase WeNingi ngicela ubuza ukuchazani la uMuphupha uvula ke igedi bese ke ungena ngaphakathi. Singabalula ukuthi uphawuhle kakhulu uma ukuthi uzibona uvula isango uphawu suke lusho la ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuzivulela amathuba amasha empilweni noma uzojabula maduzane noma uzokwazi ukuba ke nempumelelo ebhizinisini noma kuloko usukukwenza. Kepha ke kuzodinga ukuthi ube nesinyathelo usithathayo ukuthi ngesinyathelo sakho ongasathi empilweni kungenzeka uzivulele amathuba amasha noma ugcina usuphumelela ebhizinisini noma kuloko usukukwenza. Kanti la unelisa Manela uthi ngiphuphe igazi namanzi kusho ukuthini akacacisile nokuthi ngiphuphe ekuhlangene kuyisibhiqo ngokuyigazi namanzi noma kuwamanzi anegazi noma bekuseparate. Kodwa ke uma ubhala ubona igazi uphawu la olungabika into yokuqala ingozi noma phinde lusho ukukhungathwa umoya omubi noma ukudumazeka empilweni.
uma uphupha la mhlawumbe usubona ke lamanzi ngenzeka mhlawumbe wabona lawo manzi ahlanzekile angabika inhlanhla futhi angabika mhlawumbe ukukhanya kwezinto mhlawumbe empilweni uma ikakhulukazi ukuthi amanzi abesemfuleni egeleza ehlanzekile noma kade ngamanzi kade wabona mhlawumbe eclean noma ehlanzekile esengilazini usuthi lokhu ungasho leyo nhlanhla iza kuwena mhlawumbe noma ukukhanya kwezinto ezithize empilweni kuyo uncike lamanzi wabe njani ngaso sikhathi siwabona yabo kanti futhi amanzi uwaphuphe kakhulu amanzi mawukuthi umuntu owembethwe imimoya ongaba ke ithunya noma amadlozi uyaphupha kamanzi kwesinye isikhathi futhi amanzi ayakwazi ukuthi abe uphawu mhlawumbe lokuthi wena unamandla noma umuntu unalamandla enkosazana yamanzi mhlawumbe uyayibona into njengana leyo still ungabona lama so it depends ukuthi wabona kuphi lawo manzi lawo yabo so njengamanje akachaza ukuthi wabona kuphi kanjani kodwa ke uRafael Phiri uthi ke thokoza mkhulu cela ukubuza wenziwa yini ukuthi uye emntwini uyohlola kugeze bese soqala ukumphupha ekuthwasisa after sekugezile why ngimphuphe after sengihlolile kuye futhi sengigezile ayengakubala la ukuthi mina into yokuqala esingayibala ukuthi uma umuntu ukuthi uyakuthwasisa uphawu lo mhlawumbe one olingabika ukuthi mhlawumbe umuntu onedlozi futhi umuntu ongakuthwasisa yilo osuke umbona two lokhu mhlawumbe into engadala lokhu ukuthi mhlawumbe usuke usuhlanzekile noma idlozi lakho usuke selihlanzekile selikwazi ukuxhumana nawe ukhoba ukuthi hayi kahle level umuntu njengoba usuhlanzekile uye yena lo ongakuthwasisa mhlawumbe yena lo kade ukugeza yena le kade kuhlambulula yabona so kwesinye isikhathi kungenzeka futhi mhlawumbe umpupho lo muntu loyithwasisa kodwa kube sekuba uphawu osuke lokuxwayisa noma lokubikela ukuthi ke kungenzeka lo kuneyinduku mhlawumbe azisebenzisayo ukuze wena ugcine mhlawumbe usuthwasisa uyena ikakhulukazi uma lokhu kwenzeka ngemva kokuthi mhlawumbe akugezile kungenzeka kusiyakho njalo lo muntu ke ukusenza into eyithile ayisebenzisayo uyazi ukuthi kunalenkolelo evamile nje yanamuhla ukuthi abantu abaningi banezigubhu zokudonsa noma ke nezinye nje izinto abayisemisayo ezidonsa neziletha abantu okuyinto evamile mawenza ngebusiness noma ke umuntu osenza ngabantu usenze vele into izobadonsa zibalethela abantu of which it's not a bad thing as long as ukuthi awugangi ngabe yabona so ngabe ke kanjalo uthandazile ukuthi uthandazile shabalala ukuthi ke sawona phase uchazana mhlawumbe uma kupheka izango ini zingena ke ngomnyango mazingena wena ke uphuka ukuthi ngisayogeza kodwa ke akavezi ukuthi ubephuma ngobebaleka mhlawumbe noma njobe thiyogeza noma kwenzakala noma ubesaba lezangoma uma izingene isaba noma kodwa ke sizolichaza in short njobe engachazanga naye akwaba detail ukuthi kahle kwenzakaleni into engayibala ukuthi uma uphupha la ubona lezo zangoma zingena ngomnyango nobese uphambana nazo uphawu lolungabese lusho ukuthi kungenzeka wena unalo lobizo lobungoma kepha uyaliziba noma ke uzama konke okusemadleni ukulugwema asibonge kubo bonke abantu abanale channel sokwazi ukuthi sibe namanye amaphupho ngokulandelayo sichaze esingakachazi kuye sizochaza ungasabi uphinde ubuye ubhale ukuze iphupho lakho libe phezulu sikwazi ukugcina silibonile futhi umuntu angabhali kwi-comment yomunye umuntu bhala yakho so that sizosheshe silibone ngoba uma usubhale kwi-comment usinsana thola sisabona sisavele futhi yabo so yilo ke ngakusho inamba yami ikhona guys ngakwazi ukuthi niyisebenzise njalo ukungifonela guys hayi ku-WhatsApp ngiyatholakala umuntu umefonile ngaza kwethu sikwazi ukuxoxa futhi ngumuntu onamancoko umuntu engafaki vele itheme encane ukuze ukhuluma nami ngoba nginamancoko umuntu uthanda ukudlala umuntu uthanda ukukhuluma isikhathi sokuthi ngiyawoza ngiyavulela amasengobeni baso faka ithame eqhaqa noma 10 minutes sabonga